nangoku part 2 ophuthumayo wabhuti oyisigebengu ophuma ejele ojole nosisi. Hayi ke uthi usisi uyachaza ukuthi ubhuti ke hayi ke babe bambe iheist kanjani and bagcina kudubuleka kamaphoyisa kwadubuleka abantu so bagwetshelwa lokho ke. Hayi ke abese usisi asho ukuthi manje wambuza ukuthi usuyekile lento yakho ukuthi ube isigebenga, bese yasho ukuthi ubhuti no ngangenziswa indlala, ngangenziswa ukuhlupheka, ngangave ngiqondile ukuthi kube khona imphefumulo ezophuma. Impi mina ngangibhekene nokuthi ngangiphuma ekhaya abazali bami bashona, ngihlala kuphi, ngihlala nomalume. Uthi mangihlala nomalume, omalume ngangingaphathekile kahle komalume, babe ngihlukumeza, ibona futhi laba abaze bangintroduce ekutheni ngenze icrime. Uthi ngagcina ngingene kanjalo ke kwicrime ngoba babe ngihlukumeza, bengiphoqa ukuthi asambe sokwenza ukuthi ngenkani, sambe sokwenza ukuthi ngenkani, ngaze ngagcina ke sengihlangene nabanye futhi ababamba inkunzi iheist, ngaze ngagcina nami sengikulapho kulomkhakha ngoba ngangizama ukuphila ngingazi ukuthi ngizokwenza njani, ngingenayo idriver bengafuni ukungenzela lutho, ngingayi ngisho esikoleni. Uthi lo sisi uthi asichaze lo bhuti story sakhe, uthi ngibe nozwelo ngivele ngidabuke ngimdabukele ngizwe ukuthi yazabhlungu inhliziyo yami ngoba phela indlela sichaza ngayo makachaza usizi lakhe nokukhula kwakhe uyamdabukela, ukavele uyakhala ubhuti la, nami hayi ngize ngikhale manje sixoxa la e-restaurant. Uthi ke bese siyahamba ke isikhathi ubhuti bahambe amphelezele ambeke la kugitshelwa khona, uthi nobhuti ahambe nangempela. Uthi baphinde baqhubeka, uthi saqhubeka asathandana. Uthi uthi ubhuti ophuma ejele unothando, uthi unesineke, uthi unokubekezela, yebo unenhliziyo encane. Uthi kunezinto engithi mangizenza in terms of ukuthi maka wangangithola uyashesha ukudinwa, unenhliziyo encane, ufune ngathi angahlale ngibona ngihlale ngikhona, noma engifonela ufuna kube ngathi angangifonela. Uthi ubhuti gwiqiqi kuthe ingakapheli inyanga ubhuti usethumela amalobolo, usefuna ukuyolobola ekhaya. Uthi mina ngithi hayibo ngeke, sisanda kwazana, usungithemba ngalo ndlela ukuthi usufuna ukungilobola. Uthi vele usisi ngangingenamuntu engangithelana naye ngoba ngangisanda kuphuma kwi-relationship eyayingizisa ubuhlungu nami. Uthi that is why ngagcina ngivumile lo bhuti makangibhalela ku-Facebook. Uthi nangempela ke agcine evumileke nabakubo bathi hayibo mhlawumbe ushintshe ngempela muthande miyekela azoletha amalobolo. Nangempela ubhuti uthi awaletha amalobolo kantombazana. Uthi nje bathi kubo noma yini ababeyifuna kubo ubhuti ayishaye phansi alobole, ayilobola ayiqede intombazana. Uthi makaqeda lapho athi ubhuti singalungiselela umshado ngiredi, mina sengifuna ukuhlala kwami ngibe nabantwana. Uthi nangempela amlobole baqede lapho bashade into nje eyisigubhukane. Uthi wonke umuntu uyababaza ukuthi hayi lo sisi uyithathe le ndoda le. Uthi akaziwa la ngakubo ngoba ubhuti yena wayekhulele kuphi, elokishini eMlazi. Hayi nangempela uthi ke bashade kanjalo nalo bhuti. Uthi bese beyahlala mabehleli ndawonye ukuthi into eyayinkinga ngumuntu wakhe kakhulu, ebeyinkinga kuyena. Uthi isikhwele, benesikhwele kakhulu, ubumbona ukuthi umuntu ongabathemba abantu and ubeyichaza leyo nto ngoba uthi ejele babekwazi ukuthi bakhulume ngeenkinga zabo. Uthi wengathembi ngoba wengathembi umuntu nangendlela ekhuliswe ngayo kubo wengabathemba abantu. Uthi yawuzozwa yena ubhuti ke ngelinye ilanga athi uyafuna ngikhombise something. Uthi usisi athi yini lo ufuna ungikhombisa wona? Athi asambe. Unangempela bahambe badrive isikhathi eside, mabafika lana endaweni ihlahlathi nje mabafika la abesethi ubhuti okay yasibona isihlahla lesi ake simbeke kusona. Nangempela ambe kunendawo eyimoto lapho scrap nje kade imoto eyahlala la, ubona ukuthi size ya rust. Bambe uthi ubhuti akhiphe isikhwama semali. Uthi wema emakathi uyavula isikhwameni igidi zemali. Uthi usisi ngishokheke, ngithi ngeke.
uthi ngeke ngithi ngiyabaleka ngizoboshwa mina. Uthi angithi unkosikazi wami uvumile ukuthi ebuhleni nasebini asibambeke imali sifake emotweni. Uthi nangempela bayibamba imali bayifaka emotweni. Uthi manje Itabe besebenza besebeyifaka imali ebhenki likasisi ngoba usisi uyasebenza. Indoda yona ngeke ikwazi ukufaka imali ebhenki ngoba phela izobuzakala ukuthi yayithathaphi. Kodwa futhi ngoba isiyagwetshelwa yona le mali le eyayintshontsha. Uthi so akunankinga ngaleyo ndlela kodwa uyifaka eaccountini kasisi. Uthi indoda guys isigebengu isaphuma ejele sangithengela umuzi. Uthi kuyimanje sisinomntwana oyedwa umfana. Uthi angikaze ngithandwe indoda kanjena. Uthi ayikho into engangenzeli yona. Uthi siphila impilo nje elo ngekunake ukuthi sinemali kodwa imali nje imnandi. Uthi ngiphila kahle angihlupheki. Uthi njalo sibuye sihambe nama vacation. Uthi kodwa akafuni kubonakala ukuthi wenza izinto so zijwayele ukuthi izibhukhwe yimina lezo zinto lezo masihambe ama vacation ngoba nami ngiyasebenza kahle. Wangitshela futhi wathi ucela ngingawuyeki umsebenzi ngoba if ngiyawuyeka umsebenzi kuyobonakala ukuthi enene le mali le iqhamuke kuphi. Uthi hayi kwaze kwamnandi emjolweni. Uthi wengazi ukuthi empilweni yakhe angamthola umuntu wesilisa amthole umuntu especially ophuma ejele kube uyena umuntu ozomnika uthando ngalendlela amnika ngayo. Uthi indoda yakhe ayimhluphi ayifebi ayithanda abantu besifazana ayihlupi ayenzi lutho inake yena nomndeni wakhe. Uthi bajabulile ngalendlela le angisho ukuthi and then nihambe niyoqoma ubhuti emajele kodwa nje bengixoxa istory somngani wethu ongenelana washo ukuthi uhleli kahle yena nomuntu wakhe uthi ke they live happily ever after. Uthi kuyimanje nje uzithwele ingane yakhe esibili. Uthi kusadliwa leyo mali ke ababeyibamba inkunzi yama heist. Ubonke lo Ndlovukazi ngiyabonga bye bye.